Ngemuva nje kwamaviki ambalwa esule kwi-Democratic Alliance, UZwakele Mncwango usejoyine iqembu Action SA nosemenyezelwe njengusihlalo leqembu esifundazweni. UMncwango, ongowokuzalwa kwaNongoma enyakatho nesifundazwe KwaZulu Natal, waqala ukuzibandakanya nepolitiki ngo-2002 ebe yilungu le-DA. Ukhule ngaphakathi eqenjini waze waba umholi walo esifundazweni ngo-2015. Ezinsukwini esulile uMncwango uthi amanye amaqembu ezepolitiki abefuna ukuba abe yilungu lawo, kodwa yena uzikhethele i-Action SA nathi uyasithakasela isinqumo sakhe. Uma ukuthi kuyiqiniso ukuthi Mncwango uya ku-Action SA siyabuya nathi. Engicabanga njengamanje ke lokho kuyangijabulisa ukuthi namhlanje sebeyazi ukuthi imina usihlalo we-Action SA la KwaZulu Natal, okusho ukuthi i-Action SA izoba nabantu abaningi ababuyayo ebese bethe bayaqhela kanye nabantu abafuna ukujoyina abaqhamuka amaqembu ahlukene. Isikhundla sikasihlalo we-Action SA esifundazweni savuleka ngemuva kokuhlakazwa kwesigungu esilawula iqembu esifundazweni. Abaholi baleliqembu bathi bayakholelwa ebuholini bukaMncwango. All of a sudden I get surrounded by great South Africans that I admire, and here's the latest one, UZwakele, to lead this very important province of KZN. KZN is actually second to Gauteng. It's the most important province for South Africa. And I'm really confident, UZwakele, knowing the little 3 years that I've worked with you. Leliqembu linezihlalo eziyishumi-3 komasipala abathathu esifundazweni. UMncwango uthi liqale kahle iqembu esifundazweni, yena usezolisabalalisa likhulise abalandeli. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.